Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu, indodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ngizoqala ngokuxolisa kubo bonke abantu abalalele abazalwane esijwayele ukuthi basibe nabo live ngenxa yama complications efoni esinayo esirecorda ngayo. Ngizothanda ukuxolisa kubazalwane ukuthi le ntshumayelo ayikho live kodwa izotholakala, sizoyi-uploada ku YouTube. uNkulunkulu abe nathi ngaso sonke isikhathi. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye, sibe nokuqonda izwi likaNkulunkulu njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu, ama laptops, nama tablets, nama cellphones, kuma app stores, ukuze sonke sizofunda kanye kanye, sibe nokuqonda izwi lenkosi uJesu Kristu njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Umoya ongcwele esihola ufinyelela eqinisweni engeke laguqula umuntu ngokuqonda kwakho ngenxa yembhalo engcwele eyiyona indlela neqiniso nokuphila ekumele sihambe ngayo masithi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nokuthi singabazalwane uNkulunkulu odala izulu nomhlaba unguyena uBaba wethu osezulwini. So sheshisa udownload iBhayibheli kuma mobile devices ethu, ama cellphones nama tablets esinawo, uNkulunkulu evumile. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu ukuba bathathe imininingwane abayibona escreenini, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda indlela ekumele sihambe ngayo masabazalwane sikholwa etholakala kwimbhalo engcwele, nalabo abanobufakazi, inkosi uJesu Kristu isikunikile ubufakazi ukuba ubuthule ezindlebeni zabo bonke abantu abamisele ukuguqula impilo zabo nokuthi bafinyelele eqinisweni ngobufakazi bakho. uNkulunkulu ekuthintile ukuba ube nesibindi ubudlulise ubufakazi. Ngizoqala nge-email address la sizokwazi ukuxhumana khona bazalwane, ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com. Ngilandelise ne-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona, ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadle bakho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele, njengoba umoya engcwele esihola ngezwi lakhe elingcwele iBhayibheli ukuba sifinyelele eqinisweni eliyindlela nokuphila, uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Balaleli, uzosearcha, usubscribe, upress no notification button, uthumele ilink kuzo zonke izihlobo zakho ukuze wonke umuntu ezohlolisisa imfundiso ayiphethe ukube ngabe umoya engcwele uyayifakazela yini. Ku YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu, usubscribe, upress the notification button, usharishe ilink kubo bonke abantu baziwe, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi masihlanganyela sithi siyamkholwa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso kuba sihlolisise imfundiso zethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje, nokuba izinhliziyo zethu zilungele izwi elingcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike empilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo, size singangeniswe ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. Khazimuliswa Nkosi uJesu Kristu empilweni zethu, wena njengenkosi nomsindisi. Usipha amandla okuqonda nokuphila ngezwi lakho, silahle yonke imicibilisholo namanga esitha uSathane
egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Balaleli nabazalwane, yamkelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi umoya ongcwele esihola ngokufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanamukela abazalwane nabalaleli kuzo zonke indawo enizikuzo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sheshisa uthatha iBhayibheli mfowethu, nawe dadewethu, nawe mama, mfowethu omdala, kuze sizohambisana sonke kanye kanye kule ndlela. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyanamukela. Amen. Ngibingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu umnini mandla onke, inkosi yokuphila, uNkulunkulu wangunaphakade. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo impalo ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelekezeli, ongenambonisi, akekho oseduze kwakhe noma ngaphambi kwakhe noma ozoqhamuka emva kwakhe. uNkulunkulu yedwa ozakhele konke ngamandla akhe eyedwa. Siloke simbonga ngokuthi usenzele umusa, wasithanda ungako ibikho lutho emhlabeni, ungakosekelwa ngisho umhlaba, wasithanda wasibeka engadini noma ehlane ukuba siphile, sikhazimulise yena, sibonge yena, sikhonze yena. Kepha saphula umyalo wakhe ophilileyo ngenxa yokuthi ukulalela akuzange kwanele umuntu. uNkulunkulu uthi wamdala umuntu waqonda, kepha umuntu wazifunela okwakhe. Ngokuba ngesono esangena ngomuntu oyedwa, kanjalo nangomuntu oyedwa siyaphuma isono. Engafelanga yena yedwa, kepha efele bonke abantu ngegazi lakhe ukuba basibekelwe ezonweni zabo, bathole umusa. Ukuba uAdamu, ukufa kuqala ngoAdamu kuze kufinyelele kugcine kuMose. Ngakho-ke uNkulunkulu usenzela umusa ngendodana yakhe yona yodwa ayithumelayo ukuba izoba umnikelo oyiphunga elimnandi kuNkulunkulu, ukuze sikwazi ukuthi siphinde sithole amandla ukuba izindlalifa ngayo uJesu Kristu kanye naye uJesu Kristu. Namanje na-ke siyambonga uNkulunkulu ngakho konke asenzele kona. Ungekona ukuhlakanipha nentando yomuntu, kepha kungamandla kaNkulunkulu ebonakaliswa evela ezulwini kongabonwayo. Kepha yonke imisebenzi yakhe iyabonakala endifakazelwa izwi lakhe, ukuba izwi lakhe lona lingamandla, alinabo amandla. Izwi lakhe lingamandla, uNkulunkulu ungamandla. So uma eveza izinto zakhe, uveza izinto ngamandla ayibo yena. Ngakho-ke kulabo abamethembayo bayawazi amandla akhe ezimpilweni zabo, and bayawabona amandla ayiwo. Ngokuba mekuthiwa-ke ungusomandla, akusho ukuthi unamandla, kuthiwa ungusomandla. Ngaleyo ndlela kusho ukuthi yena ungamandla uqobo lwakhe. Sikhuluma ngoJesu Kristu, ukuyena ongamandla. Impalo yonke iyafakaza ukuthi amandla onke anikwe yena. So lamandla agcine ngenile enyameni, enza imisebenzi kamoya, yawabonakalisa amandla kaNkulunkulu, yaqeda umsebenzi, asebuyela amandla esimweni sikamoya ayoqhubeka aphila okwangonaphakade. Ngaloso sibonakaliso nangalawo mandla
nathi sithole ukuthi singakwazi ukuthi sibe nawo lawo mandla kithi ukuthi sikwazi ukuthola lokuphila okuKristu. Ukuphila okuKristu akusilona iphutha noma into nje yaqondana. Into ehleliwe ngokuhlakanipha nokwazi nokujula ngokuhlakanipha okuNkulunkulu. Ngakho uma uthi ufuna ukuhamba noJesu Kristu, wena ingokuba amandla kaNkulunkulu uyawabona kuzona zonke izinto ezidaliweyo, futhi uyambona yena engusomandla. Ingakho ufuna ukuthi kube uyena obusayo empilweni yakho. Ngakho ke uma sishumayela asincengi abantu. Ukuba noJesu wayengancenga abantu, wayefundisa abantu. Ukuba wayencenga abantu nalabo abajika bamflathela bamshiya abaningi wayezobancenga ukuthi babuye, kepha wabayeka. Ukuba uthi ke onezindlebe makezwe. Ivangeli akekho umuntu oliphoqiwe ukuthi alamkele noma akholwe ngenkani. Kepha ingokuba izindlebe zakho zisuke zivulekile. Kepha uma zingakuvuleka izindlebe zakho noma ungalizwa ivangeli, uzolizwa ngezindlebe zenyama. Ngeke lize lithole indawo emoyeni wakho ngokuba kunomsindo omningi. Lapho khona umsindo nesixakaxaka nokungcola, umoya oyingcwele akahlali. Ingakho lithi iBhayibheli ke weza kwabakhe kepha babamukelanga. Waphinde futhi mase liphinde lithi ukukhanya kweza ebumnyameni kepha ubumnyama abukamukelanga ukukhanya. Lokho kufakazela ukuthi uNkulunkulu akaphoqi umuntu. Ungafuni ukumamukela awusiwona umthwalo womuntu, kepha umthwalo kuwena. Ukube egcineni yena uzoma phambi kwakhe, uguqe phambi kwakhe, bese uyavuma ukuthi ke uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kaBaba. Ngakho ke nathi sishumayelela ukuvuselela isimilo kulabo sebefelwe isimilo. Sishumayela ukuthi sivuselele imphefumulo yalaba asebeshabalele bavumela uSathane wabadukisa, ukuthi lisekhona ithemba ukuba uthi ingalo yakhe iluliwe ayembishane ukuba angeke izisindise. So umusa wakhe owaphakade, kepha uthi akathokozi ngokubhubha kwabantu. Ingakho ethi ke njengoba engakubhubhisa umhlaba, uthi lokho kungumusa nokubekezela kwakhe ayikho, ukuze ke abantu babuyiselwe ebungcweleni. Ubungcwele ke ukulunga kaNkulunkulu, ukuthi ufuna lo mhlaba uphile ngokulunga. Kepha uSathane obusayo ezinhliziyweni zabantu wenza abantu ukuthi babe nenkani, ukuthi benze intando kaNkulunkulu njengokuba uNkulunkulu esiyalela. Yebo akulula ukuhamba indlela yobungcwele, kepha mase uqalile uzinikela kuyona kuyinto embi ukuthi wena uphinde ujike ubheke emuva. Ngoba ubheke emuva uma ufa kuthiwa usekho umhlatshelo nemnikelo. So kusho ukuthi wena ubusuyazi indlela uzoba nenkinga mase uhlangana noNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu wokulunga. Wena uyobungeke usakwazi ukuzahlulela ukuzilandulela ukuba ubusuyazi indlela yokulunga. Ubungcwele indlela yokulunga uNkulunkulu ayiyona afuna siphilisane ngayo, ukuze kupheleliswe uthando lakhe kuthina sonke kwabanye nakwabanye, ukuba uNkulunkulu luthando futhi uNkulunkulu ngukulunga. So uJesu Kristu makuthiwa uyinkosi yokulunga akushiyo ukuthi uyisialamu, kusho ukuthi izindlela zakhe ziqondile, ukuhamba kwakhe kulungile. Lokho wakwenza esenyameni waziwaphindela ezulwini. Nathi ke lemhlabeni siyafana nalento eyenzeka kuJesu, sizivakashi. Asizelanga ukuzokwakha siphile enyameni okwangona phakade sikogobele la emhlabeni. Lamadokodo lawo esibona wesikhashana
kuzofika isikhathi lapho khona uNkulunkulu ezobuya ngamunye umuntu athathwe mase kuqulwa amacala ake kuNkulunkulu awuqulu njengoba uzoba nofakazi abazokufakazela ukuthi lokhu ngabe kuyiqiniso noma cha, but konke okwenzile uza kubuyisa yena phambi kwakho ukukhumbule ukubone ukwazi. Ngaleso sikhathi uma sokwazi unembeza wakho okulahlayo awulahlwa umoya ingcwele. Unembeza wakho okulahlayo kufana noma wenza isono ulahlwa unembeza awulahlwa uNkulunkulu. uNkulunkulu akashiyi umuntu uthi angisoze ngakushiya noma ngakulahla, kepha ke uyakwazi ukuthi aflathelise ubuso bakhe ngenxa yesono sikwena. Uwena oshiya indlela yokulunga, uNkulunkulu akayishiya indlela yokulunga. Uwena muntu ngamunye oshiya indlela yokulunga, ukhethe ukwenza lokhu okufunwa inhliziyo yakho. Ilento eyenziwa uAdam, ilento eyenziwa uMoses. uJesu wafike wayinqoba leyo nto leyo ukuthi umuntu azenzele intando yakhe. Ingakho mekhuluma namaJuda ebatshela ukuthi konke engikwenzayo angikwenzi ngamandla ami. Ukhuluma inyama, ikhuluma ngomoya ongaphakathi ukuthi iwona osebenzayo. Ingakho ethi noBaba uyasebenza kuze kube la nami ngiyasebenza. Uma ngimla angizelanga ukuzothula izindaba ngempilo yami. Kungaba ubufakazi ngamandla kaNkulunkulu empilweni yami, kepha angizelanga ukuzokhuluma ngezinto eziphathelene nami, but ngizokhuluma nezinto eziphathelene nokuphila. Ukuze ke sonke siqonde indlela yokuphila. Ukuba uma ufuna ukuhamba noJesu uyazikhohlwa wena, ukhumbula izono zakho bese uzilethe kuJesu azozibheka, azisule, akukwashe ngesigezo samanzi ngezwi, ukuze wena uhlanzwe, uzalwe kabusha ingqondo yakho nomoya wakho. Kungekona ukuthi ukuhlakanipha komuntu, kepha kungamandla kaNkulunkulu ukuthi wena ufinyelele kuleso sigaba. Ukhohlwe ukuthi unemali engakanani, ukhohlwe ukuthi wena umuhle kangakanani, ukhohlwe yikho konke lokho ongacabanga ukuthi kwenza umuntu. Into engakwenza umuntu ukuvuma izono zakho, uvume ukuthi wena awulungile. uNkulunkulu ulungile, uyiqiniso. Amen. uNkulunkulu ungukuphila kwethu kwaphakade uma sizovuma. Ngeke size kuNkulunkulu ngendlela efunwa yithina. Ingakho ethi ke yena ufuna abantu abathobekileyo ukuze abaphakamise. Laba abaziphakamisayo uthi uzabehlisa. So uma sizozithanda ngokwenyama ngeke sibe nayo indawo kumoya ingcwele. Ukuba yena uthobekile uyakuveza lokho ezincwadini eziningi. Ngisho enza izibonakaliso elapha abantu uyabatshela ukuthi ungatsheli umuntu. Umuntu uyahamba uyozikhulumela ethula ubufakazi, kepha yena akazange asho ukuthi abantu abahambe betshela abantu bethula ubufakazi ngaye. Lokho ukwenza eseqedile umsebenzi, esebuye ekufeni, segcwalise konke, ukuthi manje seningahamba ke niyokwenza abafundi, nibafundise imfundiso yokuphenduka. Bese kuthi abakholwayo bese niyababhabhadisa ngokukholwa. Uthi nazi izimpawu eziyakubalandela. Usho ukuthi unezimpawu zasebungcweleni zokuthi wena sowulamukelile iqiniso. Izwi liqale lisebenze ngaphakathi, bese izithelo zibonakale ngaphandle. Nezwi kaSathane liyafana nezwi esuke sishumela lokungcwele. Nezwi kaSathane liqala lisebenze ngaphakathi libe imbewu, bese sibona ngezithelo. So uma sikhuzwa kuthiwa singathandi izwe nezinto zalo, ukuba konke lokwasezweni kwezinkanuko, ingokuba ukulunga kuyazi ukuthi lezi zinto zizokulahlekisela ngobuntu bakho. Ugcine songasazithandi, ungazithandi kwakho ugcina sowuzilinganisa nabanye abantu.
kuze kuvuka umona nenzondo nokufisa nesangabe nonya nokubulalana. Abanye bese bezonda kakhulu ingakho bezinikela kwizidakamizwa, bazinikela otshwaleni ukuba abasakwazi ukuzibuka esibukweni, abasakwazi ukuma bazethembe ngokuthembeka kuNkulunkulu. Sebelahlekelwe ukuthembeka kwakho nokuthembela nokuma ngokuthemba nangokuzethemba kuNkulunkulu. Ngeke ukuthole usanesazelo sesono esikubambile ekuyisona. Yabona leso sono ileso usathana kumangalela ngaso kuNkulunkulu. Lesono lesi osibona sinzima asikho nzima kuphela ngokuba inhliziyo iyona lebambelelayo ngokwezikanuko zenyama. Ingakho ke mebebuza abafundi bakhe bethi kwenziwa yini thina singakwazanga ukuthi senze lokho okwenzayo. Uthi lokhu akwenzeki ngaphandle komkhuleko nangokuzila ukudla. Ngisho ngeze esontweni sikubeka izandla, bathi uma ngaphakathi ingakoguquka ingqondo yakho, inhliziyo yakho ingakozisola ukuthi ikhalele ukulunga, sizoqeda ukubeka izandla. Uzophuma ubuyele kulokhu othi ufuna ukukhishwa kubona. Ngokuba isono sithola indawo lapho kukhona ungabaza. Uma uzingabaza ungazethembi noNkulunkulu ngeke uzumethemba uzomgabaza. Kepha uma ke sekuphele ungabaza soqala manje unokholwa usuzethemba ukuthi mina nginganqoba ngegama lika Jesu. Ilapho khona uza kuJesu uzomtshela ukuthi akakulekelele. Ngokuba ufuna lapho wena ungesenayo indlela, lapho wena sowuphelelwe ulayini. Yena uthi ke amandla akhe apheleliswa lapho. Sowulahlile ithemba, sebelahlile ithemba ngawe. Kepha yena amandla akhe abonakaliswa. Ngakho ungiphe incwadi yamaHubo 119. Ngakho izinto ekumele sizikhumbuze zona njalo uma sihamba lendlela le. Kumele wazi ukuthi ngeke uyihambe lendlela wedwa. Uyamdinga uJesu. Lezi ncwadi ezikhona ezokufakaza ukuthi abantu ababehamba ngoJesu bezwa izwi uma bephuma endleleni. Nanokuthi le ncwadi kuze kuthiwe nje incwadi engcwele ingokuba le ncwadi ayiwaqamba amanga. Ikutshela ngobubi bukaSathane, ikutshela ngabantu abawufakazi bale ncwadi nezono zabo abazenza abaphinde bavume izono zabo. Ayikho into efihlile le ncwadi le. Izinto ezifihlakaleyo yilezi umoya engcwele azifihlele labo abangafuni ukubona. Abantu bayabona. Ingakho uJesu mevula umuntu amehlo bese kuthi ke ngizele abavaleka amehlo ukuba ngibavule. Uthi uzele izimpumputhe ukuzozivula amehlo. AbaFarisi nabaSadusi bayabuza ukuthi nathi simpumputhe ukuthi uthi uJesu ukuba benibona ngabe aninaso isono. Kepha ngoba nithi niyabona isono sibambelele. Yabona uma uzitshela ukuthi uhlakaniphile kule ndlela yokungcwele, uthi umpostoli Paul ufanele uqala uzenze isilima ukuze uhlakaniphe. Ukuthi ufanele uqala uzithintithe ukhiphe konke lokwazi kwakho ukubeka eceleni. Ukuba ngeke uzugcwalise inkomishi egcwele ngamanzi azochitheka. Ingakho ulwazi lifika kumuntu ozitshela ukuthi uyazi lungabi nayo indawo. Ingakho ngithi uma lifika lelizwi kusagcwele umsindo kuwena lingayitholi indawo. Ukuba awukakuzi clean uzithuntuthe thulule yonke into othi uyayazi ukuze ngikwazi ukwambulelwa izinto ezibhalwe eBhayibhelini. Bekufanele ngizenze umuntu ongazi. Ngivume not ukuthi ngizenze, ngivume ukuthi angazi. Fanele uqala uvume
Ingakho neBhayibheli iphinde lithi ke vuma ukoniwa ukuze kube khona ukulunga. Vuma ukuthi awazi khona uzofunda. Vuma, glory to God Jesus Christ. Vuma ukuthi uyisoni. Glory to God. Vuma ukuthi uyisoni. Mzwana vuma ukuthi uyisoni. Yilapho khona kuyoba khona ukulunga empilweni yakho. Uma ungakuboni lutho, glory to Jesus Christ, uzophelela khona ebumnyameni lapho khona ekwazini kwakho kobuwula kwalemhlabeni. Kepha bonke abafuna ukuhamba noJesu, ufika indoda eyisicebe ifuna ukwazi ukuthi yini engayenza ukuze ithole umbuso kaNkulunkulu noma ingene embusweni kaNkulunkulu. uJesu uyayitshela imiyalelo ekumele igcine, ithi ngayenza yonke ebusheni bami. Uthi manje ngokuba ke ucebile hamba udayisa konke lokona unike labo abahlwempu. Indoda yahamba iphatheke kabi inyukubele ngenxa yokuthi yayinengcebe eningi. Isifundo sokuthi abantu abathanda izinto semhlabeni ngeke bamamukele uJesu. Abantu abazibona belungile bewutho ngezinto abanazo ngeke bamamukele uJesu. Ingakho incwadi yaIsaiah ikhuluma ithi ke kuyakuba khona umendo nendlela kuthiwa indlela yabangcwele. Kuthiwa ngeke kuze kungene lutho ongcolile, kuyohamba abangcwele kuphela. Njengoba khamba abangcwele kuphela kuthiwa bayobi noma bebizwa ngeziwula kepha bona baphelelisiwe. So leyo ndlela bayifika ifika uJesu athi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Thina ke njengoba sihamba kuJesu uyasitshela uJesu ukuthi akubona bonke abantu abathi inkosi inkosi kuyena baya ukumbona. Ngokuba abaningi abahambi ngokuthembeka kule ndlela. Bafuna ukuhamba indlela yasemhlabeni nendlela yasezulwini. Uthi uJesu ngeke ukwazi ukuthi ke ukhonze amakhosi amabili. Nokuba uzokhonza yodwa leyo idelela. Abantu abaningi bakhetha ukukhonza uSathane badelela uJesu. Abantu abaningi bakhetha ukusaba uSathane ngaphezulu kwaJesu. Bese bafuna ukuzibiza ngamakholwa ngenkani masikhuluma iqiniso bafuna ukuphikisa thina. Mina ngishumayeli mina. Mina ngikuvula iBhayibheli ngikhombisa into ebhalwe phansi. Uma wena ungafuni kwamukela into ebhalwe phansi ubheke mina uthi ngokuthi mina ngiyenza ngoba nake ivuna mina, wena uyazikhohlisa wena. Wena uzenza isilima ngamabomu. Wazi kahle lento engiyifundayo ukuthi ibhalwe phansi uyayibona futhi. Ingakho sithi uma sifundisa vula iBhayibheli. Livule. Ngeke sime la sishumayela into esingayiboni esingayazi. Ngoba sokhuluma ngoJesu esingamazi. Kepha sifuna ukukhuluma ngoJesu obonakalayo phansi embhalweni. Ngobufakazi bakhe. Hayi ngokuhlakanipha komuntu. Le ncwadi ingakho kuthiwa incwadi yeqiniso. Because ayivuni umuntu. Akekho umuntu ongathi la kule ncwadi ungcono yena ngaphandle komniniyo uJesu Kristu. Incwadi kaJesu. So le ncwadi le melithi ke yabhalwa abantu yebo babeholwa umoya oyingcwele. Ingakho beveza nezono zabo, bevezana izono zabo kuyona le ncwadi. Ingathetheleli umuntu ngokuba yini ifuna bonke abantu bavuleke amehlo ukuthi ayikhethi bala lamuntu. So ngeke uze ucashe ngokuthi ke le ncwadi yabhalwa abantu ekubeni iqiniso litholakala kuyona. Ayifuni isela. Ayifuni isiphingi. Ayifuni umuntu oqamba amanga. Le ncwadi ayisifuni isifebe. Ayisifuni isidako. Ayimfuni umthakathi le ncwadi. Ayifuni izangoma. Ingakho kuthiwa yizwi. Ingakho ethi ke abalungileyo bazokuphila ngezwi. So uma ufuna ukuhamba ngale ncwadi ufanele uunderstand ukuthi uzozwa izwi. Ngeke uzuzwe mina. Mase ngikhulume mina methiwa ngezikhulumele mina ngakukhulumela lokho ufuna ukuzwa kepha ke ngenxa yezwi. Ngikhuluma lezi zinto ezibuhlungu enhlizweni yakho.
ezigwaza kuwena sigwaze kumina. Ungacabanga uma ngishumayela la mhlambe mina ngingcono kunawe, akekho umuntu ongcono. Akekho futhi umuntu omuhle. uNkulunkulu kuphela omuhle. Ingakho uJesu bekhuluma kanjalo uchaza ukuthi ayikho leyo nje inyama engaziphakamisa iziqhatsha. Yonke inyama ibonile isono. Ifuna ukwakhiwa kabusha ngezwi, glory to Jesus Christ. Izwi elivuselela isimilo. Angikhathali ukuthi ngabe usulele lamadoda amangaki wadayisela umzimba noma usudakwe kwangakanani noma sowabulala abantu kangakanani. Le ncwadi sengakuvuselela ubuyele kubuyeni umuntu. Ngesikhathi uzala wawumuntu ungasazi isono. Kepha uqala kokuhlakanipha kwasenyameni wangena wakhulela esonweni. Wawuphefumula umoya wesono, wawuphila. Wazophelelwa isimilo nonembeza. Kepha ke uqala kwakho kokuhlakanipha umesaba uNkulunkulu. Kusho ukuthi ke isono nento embi uza kuyiyeka. Ukuhleba uzokuyeka. Ukhala uzokuyeka. Inzondo uzoyiyeka. Ukufundisa izinto ezingekho eBhayibhelini uzokuyeka. Uma ungambulele uzohlala phansi uzithobe ngokuba uthi ufuna abantu abazithobayo. So uma ugola uzongicabanga ukuthi ugolozela mina. Mina ngeke ngikusize ngalutho. Futhi ngeke ngize ngikuzonde mina. Ngeke ngimoshe isikhathi sami ngabe ngizolana nabantu abazongiholela esihogweni. Ukuzonda wena nokunyanya wena nokugina lona uzongifaka esihogweni. Isho ngishange empama. Kubhlungu enhliziyweni kepha kufanele ngivume ukuthi ngiyathanda. Kanti uJesu wafelana. Bemhlaba ngempama. Bemshaya ngenduku, bemkhwifa ngamathe. Wayengahleki, wayethulile. Kepha wayazi ukuthi ngaphakathi lento le abayenzayo bayenza ngokungazi. Ingakho meseke siphambane nathi baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Umuntu owenza isono ezithethelela akakwazi akakwenzayo. Akekho umuntu ozozithethelela phambi kwaJesu. So uma sifundiswa ngokuthi sishumayele kanjani, kufanele sishumayele kanjani uma sikholelwa kwizwi. Uma sifundiswa ukuthi kufanele siphilisane kanjani, kufanele siphilisane njengokuba kubhaliwe, njengokuba lisho izwi. Kepha labo abeze ngomoya wenkohliso yilabo uJesu athi ke beze begqoke izikhumba zezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi. Impisi yabantu labo abanomusa kakhulu. Kepha imisebenzi yabo ibe igcwalisa imisebenzi yokuganga. Imisebenzi yakho iyona ezokufakazela ekutheni wena uyaphila nokungcwele. Uma ungcwele bukuphila kwena kusho ukuthi izwi likaNkulunkulu liyaphila. Ongiphe le ncwadi le yamaHubo sahluko 1:19 from verse 1. Ngifuna uzwe ukuthi ithini incwadi. Babusisiwe abaqotho endleleni. Do you understand ukuthi iBhayibheli likhuluma ngokuhamba? Alikhulumi ngokuziveza wena. Uziveza kwakho akunamsebenzi. Inkambo yakho, ukuhamba kwakho okuyikhona ukufakazela ukuthi wena izwi liyaphila kwena. Akukona ukukhuluma kwakho. But isenzo sezwi eliphilayo ngaphakathi kwena. uNkulunkulu ubonakaliswa ngezenzo hayi ngemlomo. Ngokuba uyakhalula abantu bangikhonza ngezindebe. Kepha inhliziyo zabo zikude kunami. Kunezinto esingathandi ukuzizwa kepha kumele sizizwe ngokuba sizokhipha lamava lawa akuyiwona senza singakwazi ukuhamba indlela efanele. Babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova. Umuntu mehamba ufuna kahambe ngokuthi uhamba ngomhlahlandlela izwi likaNkulunkulu. Into memhlahlandlela ikuvulela indlela ikwenzela indlela. Notice kungekho indlela. Kepha iyakuhola iholele endaweni efanele. Ingakuthi umhlahlandlela. Wena ombonweni iyakuhola. Glory to Jesus Christ. Mohamba angizwa ngithini?
Thu Jesu mina ngingumalusi, izimvu zami ziyalizwa izwi lami. Mase ngizibizile, ngihamba phambili. Azihole. Ziholwa izwi. So ufuneka uzwe izwi ukuze uhambe indlela ezokholela le kufanele uye khona. Ingakho kuthiwa abakholwayo bakholwa ngezwi, awukholwa ngokubona. Ngoba usukholwa ngokubona, ukholwa imali, ukholwa ifoni, ukholwa impahla, ukholwa abantu besifazane. Noma ukholwa izwi, ukholwa ukhona izulu awulazi, kepha indlela ezulwini ukulunga, ukungcwele, uthando. Bulale yonke into ekuthiwa imphakamo kuwena. Iyekisa ugwayi, iyekisa ukufela, iyekisa amanga, iyekisa utshwala. Iyekise ukuphatha isibhamu, iyekisa ukuphatha umbese. Ngokuba ufuna indlela yokulunga. Ngokuba lokho okwenzayo ngeke uzuthande ukuthi umuntu akwenze kuwena. So wena ubona kukulungile ukuthi wena uqashwe ngemali ukuthi ubulala umuntu. Why kulula kwena ukuthi ubhebe idakamizwa bese uhamba ungena ngamawindi ugqekeza untshontsha. Ungeke uzuthande wena untshontshelwe. Lokho kuyakhombisa ukuthi ke khona ungalungi okukumuntu okumele kulungiswe. Mina ivangeli ngishumayela yilokuphila. Amen. Angishumayela ivangeli lenkolo. Ngishumayela ivangeli lokuphila. Babusisiwe abagcina ubufakazi bakhe. Abamfuna ngenhliziyo yonke. Mawuhamba noJesu. Njengoba usukuzinikela esonweni. Usuhamba ngomoya wesono. Kepha mase uzwe amandla kaJesu. Lokho kuba ubufakazi okwenza wena ukuthi unqobe isono ngalamandla lawa akhonjiswayo akuJesu. Ngokuba lokufakazi kuzovulela indlela yokuthi wena uthole ukuphila, yokuthi wena uhlukane nesenzo esibi. Ngokuba manje nanga lamandla lawa nabu lobufakazi lobu. Angiphikisani mina nabantu abafuna ukwenza isono ngenkani. Anginaso leso sikhathi. Futhi angizama ukuthi mina uzwe mina. Ngifuna uzwe iBhayibheli. Ungafuni ukulizwa iBhayibheli anginankinga futhi. Anginankinga nawe. Ukuthi uzohamba ungikhuluma kabi noma uthina anginankinga. Indaba ingaphakathi kuwena, impi ingaphakathi kuwena. Mina ngikhomba obufakazini ukuthi uma uza kuJesu kuthiwa zinikele. Incwadi lapha kwincwadi yaMarko sahluko 8 from verse 28. Bamtshela bathi uJohane umbhapatisi, abanye bathi nguEliya, abanye bathi ngomunye wabaprofeti. Wayesebabuza ethi, nina ke nithi ngingubani na? uPetru waphendula wathi kuye, wena unguKristu. Yini eyenza ukuthi uPetru akhulume lento? Ngokuba khona isambulo asebenaso ukholwa kwakhe ngamandla awabonayo. Iyona lento akazange azabize uJesu Kristu ngoNkulunkulu. Kepha babekhuleka kulomoya wokuKristu ukuthi lo moya lo iwona lo kaNkulunkulu. Lemsebenzi ayenza uyenza ngamandla kaNkulunkulu. So lento efakazwa uPetru la uyifakaza ngokukholwa. Qhubeka. Wabayalisisa ukuba bangatsheli umuntu ngaye. Khona waqala ukubafundisa ukuthi indodana yomuntu imelwe ukuhlupheka ngokuningi, ilahlwe ngamalunga nabapristi abakhulu nababhali, ibulawe ivuswe emva kwezinsuku ezintathu. Yabona-ke ngoba sishumayela levangeli, abantu abangaphambili kade bezitshela ukuthi bangabafundisi nabapristi nababhishopi nabaprofeti nabapostoli bengahambi ngale ncwadi bayacasuka
uma soqhamuka sambule imisebenzi yobumnyama abayenzayo yokuthakatha abathwale yongafuni ukuhamba ngezwi kaNkulunkulu ngenxa ukuthi bakhanukela imali ngaphezulu kokulunga bagcobana abantu besifazane baba bashumayeli ngenxa yokuthi balala nabo mase baphendule imfundiso kaNkulunkulu ivune isenzo sabo ngenxa yokuthi ke bafuna ukugcwalisa izinkanuko zabo qhubeka ingakho ke abantu behlezi befuna ukubulala abantu abakhuluma iqiniso emhlabeni asikhuluma ngeqiniso eliqiniso bekhweni akho sikhuluma ngeqiniso kaNkulunkulu lelizwi walikhuluma ngokusobala uPetru wamthatha waqala kumkhuza kepha waphendula wabheka abafundi bakhe wamkhuza uPetru wathi so nine ngifuna si understand lento lo Jesu ayenzayo nayikhulumayo mekuthiwa ke uma umuntu eza kuJesu uthi uzozinikela awungabazi awubeki izathu zongakholwa kwakho uyakholwa glory to Jesus Christ izinikele ngenhliziyo yakho yonke so uma usuza kuJesu njengoba uPetru kwincwadi yaMathewu kule ndawo le abakhuluma ngayo noJesu manje kwincwadi yaMathewu uPetru uthi ke angeke azavume uJesu ukuthi yenzeke lento kuyena yena uphikela uJesu into uJesu asayivumile kufanele yenzeke kuyena uPetru uthi ngeke ngivume uJesu yamkhuza athi Sathane buyela emva kwami ukuba ulwa izinto zenyama uzazi izinto zikamoya usuke ngasho kuPetru umuntu usuke esho kuPetru lo moya usuke uzophazamisa ngokuba uPetru ukholo lwakhe usuke ngakopheleli ingakho uSathane esena kumsebenzisa ingakho uPetru waphika uJesu Kristu kanje evumile ukuthi ngeke amphike ngokuba uSathane wayefuna ukumwisa ubathi uJesu Kristu Petru ngiyakhulekela ngoba uSathane ufuna ukugwenya izinto ezibhaliwe phansi lezi yini ufuna ukukhombisa uJesu ukuthi uma uza kuyena ngeke uhambe naye ungakokhona kepha uPetru wamsindisa wamnika amandla ukuba uPetru yena oqala oshumayela ivangeli kuphenduka abantu abangu 3000 ukukhombisa amandla kaKristu uma uzinikele futhi ngeke ushumayele ngoJesu Kristu ungenawo umoya ingcwele ngeke ushumayele ngoJesu ungakovuma izono zakho ngokuba ziyakumangalela zimile phambi kwakho uSathane umile phambi kaNkulunkulu uyakumangalela ukuthi lo ushumayela ngawe imbheke imisebenzi yakhe isazelo siyakubulala ngisho ebusuku amaphupho ayafika azokuzingela kutshela ukuthi wena khona into ekuzingelayo uzibona uphupha ushisa umlilo uzibona uphupha uweweni uzibona uphupha usukela izilwane ongazazi kanti uNkulunkulu uyakuthayimisa ukuthi uma ungahlukana nesono khona ukusina kukujeqeza uSathane umili uyakumangalela so bethu asihlambululo nembeza bethu kufanele sigeze ngezwi kufanele sigeze ngomkhuleko kufanele sigeze ngokuzela ukudla kufanele sigeze ngokukhala silile bethu Jesus silile lokulunga uba ngaphandle kokulunga ngeke sikuthole ukuphila angikhathali ukuthi ngabe ufunde kangakanani angikhathali ukuthi ngabe uzethemba kangakanani ngaphandle kokulunga ngaphandle kokuzinikela kuJesu ngeke ukuthola ukuphila ngeke ukuthola ukuthula lendlela ihanjwa izilima kuKristu buyela emva kwami Sathane incwadi ngokuba Mark isahluko 8 verse 33 kepha waphendula wabheka abafundi bakhe wamkhuza uPetru wathi buyela emva kwami Sathane ngokuba awuqondi okukaNkulunkulu kepha okwabantu wayesebiza isixuku nabafundi bakhe wathi kubo uma umuntu ethanda ukuza emva kwami lezo imfunuzo lento le uma umuntu ethanda lokho ngikucizelele ukuthi akekho umuntu ophoqiwe ukuthi ahambe ngale evangeli ungabalandela abafundi bakho abafundisi bakho bamanga wenze yonke lento ufuna ukuyenza sezweni
Kepha uma sowuthanda ukuhamba ngalendlela le yezwi hayi ngendlela yasemhlabeni nesibonakaliso semhlabeni, uma sowuthanda awusuma saphoqiwe, masawuthanda, glory to Jesus Christ, nekusamuzwa ngishuma wakho ngishuma kwakho bethi wozofaka isiphanga. Amen. Amen. Uma sowuthanda sowuvumile ngenhliziyo uzokhumula amabhluku umuntu wesifazane, ususa amasengeli. Amen. So uyathanda uzosula umlomo amaruki, ususa lezinwele lezo ziphemile, uyeke inwele zakho zigunde zikhule kabusha, ukhule izinwele odalwe nazo. Amen. Yes, Lord. Thathe bonke opowder ubathengile ubalahle, khumula amaqiqi nemigexo uze kuNkulunkulu ngenhliziyo ethobekile ngoba soyathanda. Uzophuma ngisho emkipitweni, mokade ujola ukipitile uzophuma ngoba soyathanda, akekho umuntu ozokuvimba. Ngisho kuthiwa ke usushada umshado wesibili, lo mshado ongagcotshiwe uzophuma kuwona ngoba yini soyathanda manje ukuza kuJesu. Uma umuntu ethanda asizi kuJesu ngemigomo nemibandela ekumele sibeke thina ukuze uJesu ke asamukele. Ingakho uzoshiya ngisho umsebenzi wokudayisa ngomzimba, uzoshiya ngisho amabhodlela walahle wonke amabhodlela kaGologo notshwala nabo nejoint uzolivala. Uchithe bonke lotshwala namakesi uwachithe, uzolahla wonke logwayi ushisa wonke logwayi udayisayo ngokuba usuyathanda ukuhamba noJesu. Udayisela abantu izidakamizwa, ubulala ingane zabantu, eyakhe ingane ngeke uzuthande. So uyovuma ukuthi uyisona ulahle ngisho izidakamizwa lezemali, imali angeke izikufake ezulwini. Uzofakwa ukulunga ukuthi uthande ukubona abanye abantu bebangcono. Ngeke zibe ngcono izinto emhlabeni, kepha abantu bazoba ngcono laba abathandayo ukuhamba le ndlela yokulunga. Uma sowuthanda ngeke uzubuke mina, uzolivula iBhayibheli lakho ukuba sowufuna ukuhamba ngobufakazi, uyazinikela ngenhliziyo yakho yonke. Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe, angilandele. Uthabathe isiphambano sakho, ushiye indlela zakho ozithandayo, ushiye abangani bakho abangakuniki inzuzo, abakukholele kufeni. Uyasithabatha isiphambano sakho, usuthatha indlela ehlukile kunale ehanjwa yibona abantu abangahamba indlela elungileyo. So uhamba indlela yobungcwele, ingakho uthabatha manje isiphambano sakho, uthatha manje isiphambano sakho, uthatha lezwi leli so uzophila ngalo. Izwi uzophila ngezwi. Amen. Ngeke usaphila ngokuthi ufuna ukujabulisa abantu, ngeke usaphila ngokuthi ufuna ukubukwa. Noma wethiwa uyicelebrate engakanani uzoshiya phansi. Noma kuthiwa usuthola ama-award imiklomelo engakanani uzoyishiya phansi, uzoyilahla ngoba lo mklomelo leyo imisebenzi kaSathane, ubukhomoliso uSathane ukuthi wena uwenza kahle umsebenzi ongcolisa isizwe. Ngokuba yiloyo naloyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Akekho umuntu ongasindisa ukuphila kwakhe. Le mali onayo ngeke izikusindise, le mithi oyiphathayo ngeke izikusindise, le nzondo nayo ngeke izikusindise, namango waqambayo ngeke azakusindise. Akukho nokodwa ongakwenza emhlabeni uzama ukuzisindisa wena uzisindise, ngokuba wena uthanda ukuphila kwakho, ufuna ukuziphathela ukuphila kwakho. Ngapha amandla unawo ngokuba usuku lokufa ulazi. Uma usaba ukufa uzama ukuziphathela impilo yakho uhlela ngesikhathi. Uma uzofeba noma uthengise ngomzimba wakho uthi ufuna ukudlela ukuphila, wena uyazibulala wena. Udla imali yesono. Uma ukuthi wena
ubamba inkunzi, udla imali yezinyembezi. Akekho umuntu ongazisindisela ukuphila kwakhe ngendlela yakhe. Izwi lona lenza ukukulethela ukuphila. Izwi lona lenza ukukusindisa. uJesu Kristu ngulizwi. Wazi konke ngawe. Uthi uyayihlola imidlinzo yomuntu. Uthi akukho okufihlakele phambi kwakhe. Ingakho ngithi uma sesimi phambi kwesihlalo sobukhosi, ngeke kuze kube khona ufakazi. Ufakazi impilo yakho iphilile. Ungabi khona kwegama lakhe eBhayibhelini noma encwadini abangcwele, kuyakufakazela ukuthi awuhambanga indlela wena yobungcwele. So ngeke uze ukhombe omunye umuntu. Kufanele uzibheke wena ngokuba uyalizwa lezwi. Alikhulumi nomunye umuntu, ukhuluma nawe. Khuluma nawe uqobo noma ngabe kuthi ukuphi, lezwi leli likhuluma nawe. Ukuthi zilungiselele lesikhathi esizayo. Lesikhathi samanje akusona isikhathi ongacabanga ukuthi mhlambe isikhathi osinikiwe ukuze ugcwalise ukuphila kwakho ngendlela efuna uwe. Kunendlela esinikiwe yokuphila. uNkulunkulu wadala uAdam, wamnika umyalelo. Adam azange ahambe ngomyalelo. Ingakho namhlanje simla. Ngenxa yaAdam wavumela isitha. Abaningi bethu bayafa khona bethi bayakholwa bengena emasontweni bahlale baqolozela abafundisi. Bebaqambela amanga noma belizwe iqiniso beba bafukamela isono. Fukamela isono. Uyoma phambi kaNkulunkulu. Uyozibona ulungile. Uyozenza umuntu olungile. Uzikhohlisa wena. Uyofukamela isono uhlale phambi kwamfundisi eshumayela iqiniso. Usifukamela isono size sizizale. Size sikhiphe esontweni ufele esonweni uyongena esihogweni. Kade ulazi iqiniso. Ngenxa ukuthi nje wena uyavuma ukuthi awufanele ukulunga. Ungamani uphilela ukufa. Ngenxa kaBhiya. Ngicabela ukubuswa uBhiya, ngicabela ukubuswa ugwayi. Ngicabela ukubuswa abantu besifazane, ngicabela ukubuswa imali. Ngicabela ukubuswa amanga nenkohliso. Uhambe uyohlala phambi komuntu ofundisayo. Ekutshela indlela yokulunga, ekunika ukuphila. Wena ufuna ukuthethelela isono senzayo. Yini uthembile? Yini oyithembile? Yini oyithembile? Yini ekwenza ukuthi wena uthembele ekutheni ubuswe isono, ube isigqila sesono. Ngoba phela akukho ukuphila lapha, ukwazi ngisho ukulala ebusuku. Yini enza ukuthi inhliziyo zethu zibe likhuni kanje? Sibe sizibiza ngamakholo. Abantu basezweni bazobona kanjani umehluko phakathi kokungcwele nokungekho ungcwele? Uma singafuna ukuguqula ingqondo zethu, singafuna ukuguqula indlela zethu, sihambe ngendlela efanele. Kuze kube nini nivula amabandla niwavulela ukuthi nifuna ukwenza iprofit? Kuze kube nini nishumayela uJesu weziwasho namafutha abusisiwe? Kuze kube nini ngakhuza abantu ukuthi abathanda uNkulunkulu? Baningi. Ngokuba yiloyo naloyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakusindiswa. Umpostoli Paul ngikulungele ukufela ivangeli. Ungayisho into efanayo. Ungalikhuluma lo lizwi ukuthi wena usukulungela ukufela ivangeli. Noma ukulungela ukufela imoto yakhe ebizayo nefoni yakho.
ukufela umuntu wesifazane ozokushiya kusasa, ukufela omunye umuntu ozofa kushiye futhi naye kusasa. Wathi ukulunga nikulungele ukufela. Ngingabafundisi ngabalandeli lethu alikhulumi nomuntu ofundisayo kuphela, likhuluma nawo wonke umuntu ngoba phela siphila kuzona isikhathi manje, isikhathi sokugcina lezi. Kusazohlola ukukholwa kwethu. Uma singakhalela ukulunga sikwazi ukuthi uJesu Kristu abe isisekelo sokuphila kwethu, thina sofashona esihogweni. Angeke ukusindise ukuphila kwakho. Ungahamba uyothwala but ngeke ukusindise ukuphila kwakho. Abantu emndenini baphelile ngenxa ukuthi wathwala uthi uzama ukusindisa ukuphila kwakho. Bafile abanye abantu lemali usakwazi ukuyidla ngokuthula. Sazelo siyakubulala ngisho ungathenga yonke into efisayo kepha imali yegazi. Ani Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakusindiswa, ngokuba kuyakumsizani umuntu yini eyakukusiza ukuzuza izwe lonke, ukuthi uzuze ube usaziwayo, alahlekelwe ngokuphila kwakhe, ube nabalandeli, ibandla lakho ligcwele ngenxa ukuthi ushumayela amanga, ibandla lakho ligcwele ngenxa ukuthi uthwele. Yini ezakukusiza lapha egcineni kwakho konke? Le mphefumulo omngaka oyilahlelayo eholele esihogweni ngenxa yenkanuko zakho. Ingabe angakhiphani umuntu? Yini oza kuyikhipha ukuhlenga umphefumulo wakho kube yisihlengo sokuphila kwakhe na? Yini ongayikhipha? Yini ongayinikela ukuze usindise lokuphila kwakho, ukuba phezu kwakho konke, emva kwakho konke? Nika incwadi yomshumayeli sahluko 12 from verse 13 to the last verse. Emva kwakho konke, uma kuwukuthi benimazi uNkulunkulu bezoshumayela leli vangeli njengokuba libhaliwe phansi, ubuzokhuluma lokho okukhulunywa iBhayibheli. Bungeke uzama ukuhamba esikoleni sakufundela umfundisi bese uyabuya emva kwalokho uzoshumayela into engekho eBhayibhelini, bese uyabuya emva kwalokho uzochaza umlando ongekho eBhayibhelini. Uhlulwe iBhayibheli phambi kwakho ukukhombisa wona ukuthi wena wisiwula futhi wisidomo. Ukubalekela iqiniso uhamba ukhetha ukuyoshisa imali, uyoyishisa imali izohlala esihogweni. Uthatha imali ufundela amanga wabuya wazovula ibandla noma wazogxothwa ebandleni ukuthi uqhubeke uholela abantu ebubini nasekufeni, uba iyenga ngayo yonke inkohliso ngemlando nangayo yonke into engekho eBhayibhelini. Yayisize ngalutho lo. Le ncwadi iyodwa kuthi iphelele, kuthiwa singathayiseli phezukwayo, kuthiwa singasuseli lutho, kuthiwa izwi likaNkulunkulu liphelele futhi lihlanzekile, lisivikele kulabo abaphephela kulona. Mawuphephela kulona uyozinikela ngenhliziyo yakho yonke ukuthi wena ufuna ukuholwa izwi. Ani Incwadi umshumayeli sahluko 12 verse 13. Nakho kuphela kwendaba, sekwenze konke, lapho sekwenzeke konke, sewuphilile konke, mesabe uNkulunkulu. ethi umyalelo, mesabe uNkulunkulu, ugcine imiyalo yakhe, ugcine zonke iziyalo zakhe uzigcine, ngokuba lokho kungokwabantu bonke, akukhona okwami, akukhona okwakhe, akukhona okwakhe, kungokwabantu bonke kuphela, kungokwabantu bonke, ngokuba uNkulunkulu, ngokuba ke egcineni kwakho konke uNkulunkulu uyakuyisa yonke imisebenzi ekwahlulelweni kanye nakho konke okufihlekele ongazange uzufuna ukuvuma nokwambula obuloku uqhubeka uye esontweni ukufukamela, noma kuhle noma kubi, noma ngabe kuthiwa kubi, akukho okuzofihlwa phambi kwakhe.
So into ezokusiza ukuthi wena uthathe ubufakazi buka Jesu Kristu uzinikele ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uJesu ahambe abuse aphile empilweni yakho abe inkosi ngoba vele egcine uyinkosi yamakhosi yasemhlabeni. Uyathanda uthande nencwadi ezenzo 2:38 lezwi leli sinikele ukuba siphile ngalo, not ukuthi siphante ngalo. Sinikele ukuthi sihambe ngalo, not ukuthi sitotobe ngalo. Uma ethi ke intonga yakho nodondolo lwakho kuyangithokozisa kusho ukuthi uma ngihamba ngalezwi ngiyathokoza. Izikhathi ezibhlungu ziyafika, izikhathi ezinzima ziyafika, kepha izwi aliguquki likutshela into eyodwa lethi yima uqine. Ingakho Moses etshela abantwana baka-Israyeli ethi imani niqine ukuba uNkulunkulu uza kumlwela. Khona izinto ezibhlungu umozisho noma zingenzeki zingakholakali umozisho noma ukholo ebezishiwo umswane ezifika sezizohlola ukholo lwakho ukuthi njengokhuluma kwakho phela makwenzeke. Ungandi ngomlomo mase kuthiwa kuyafika izimo mase usheshe ugwababale nje uvele uphele ngawo. Phela ngezwi. Makube yilona ezokuvikela izwi. Mani Incwadi izenzi isahluko sesibili verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi phendukani. uPetru wayesethi phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathizwe. Yilona vangeli leli uJesu wafika shumela uJohane umbhaphatisi ezolungisela uJesu Kristu indlela wafika shumela ivangeli elifanayo. uJesu eseqeda ukubhaphathiswa ehlenyuka eGalile weshumela ivesi elifanayo. Watshela abafundi bakhe kwincwadi yalokhu ukuthi hambani nobafundisa imfundiso yokuphenduka. Kufanele uJesu afavuke, ahlupheke, afavuke bese egameni lakhe eshunyayelwa intshumayelo yokuphenduka. Ingakho uPetru bese eqeda ukubashumayeza sesethole umoya ingcwele bese bebuza ukuthi madoda abazalwane sizokwenza njani na. Athi uPetru phendukani ukuba ivangeli liniwe elokuphenduka. Phendukani. Yiloyo naloyo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Igama leli silinikiwe alikho elinye igama esilinikiwe ngaphandle kwegama lika Jesu ekuyilona elizosindisa abantu bonke. Amabandla khona angabiza uJesu. Lo mabandla lawo wonke esogweni, wonke angikhathali mhlabeni jikelele uJesu kuphela oyindlela neqiniso nokuphila okuphakade. So angikhathali ukuthi badlala kwabo uqamba ukubiza ngani uma ningahambi ngoJesu. Ngikho ngahlobisa ngegama lika Jesu uma ningayenzi imfundiso kaJesu esontweni, uma ningayigcina imiyalo kaJesu esontweni. Ukukhonza kwenu kuyizeleze. So sinibizela lithi iBhayibheli phendukani yilowo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zakho. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sika moya oyingcwele. Bese unikwa isiphiwo seqiniso. Ngokuba moya oyingcwele umoya weqiniso umduduzi uyobe somnikwa umduduzi oyakuba ngummeli wakho kuzona zonke izinhlupheko nezigigaba ohlangabezana nazo. uJesu uyakukumela. Ngokuba isithembiso ngesenu akudayiswa kwisethembiso esinikwa mahala kulabo athi uma umuntu ethanda ukubuza emva kwami. Ngisho ngaba nezilimi zamanga, ngisho ngaba nomoya ingcwele wamanga oketshazeka ukukhuluma umuntu ekhuluma ngendaba zemali. Bathi lokhu isiphiwo samahala lesongekuza usithenge. Asidinge ubufakazi kokuthi uthole irate emsebenzini noma utholeke iposition entsha noma ke win ilotha ayihambi kanjalo. Le ikhuluma ngesono esikwena ongathi usinqobile umoya ingcwele bese aphile kwena ukuba sinqoba ngoJesu. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu sethu nabantwana bethu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo.
zisindisene. Ukusindiswa kusho ukuthi yena uma sowuthanda ukuze emva kwaJesu Kristu ngeke uzulalele umuntu. Uyoshiya bonke abantu abakutshela izinto eziphambene nobungcwele ulandele uJesu ngokuba wena yini so wamkele ukuphila. Ukuphila ke akudingi izinto eziningi, akudingi ehlotshiswa. Udinga nje ukuthi wena wamkele ukuphila. Ngakho ke uma sofuna wena ubhabhadiswe egameni likaJesu Kristu, uyobe sowusithinta kule mininingwane ekubonayo ku-screen noma ke kwi-email address. Uma ufuna ukusibuza imibuzo mayelana neBhayibheli, uyobe sowusithinta nakhona kulo number nakwi-email address. Kepha kakhulukazi laba abafuna ukungena emanzini asebevumile izono zabo, bayokwenza njengokuba kubhaliwe kwi-screen basithinte. Nalabo basegodle emaphethelo abafuna ukubhabhadiswa bangasithinta ngokuba sizosondela size eGoli kungekudala uNkulunkulu evumile sisazonika idate mase ikhona. Kepha ke manje uma kuwukuthi useGoli ufuna ukubhabhadiswa uzobe sosithinta kule number oyibonayo ku-screen ukuze igama lakho silibhale phansi nendawo kuyona. Uzosinika igama nendawo ukuze sikwazi ukuthi sihlele ukuba mase sihamba sifuna ukuhlela ukuthi sibheke ukuthi so misa kanjani yonke into ukuze ibe impumelelo. Uthi uNkulunkulu omusa ngcile anipha amandla nokuqonda kukho konke. Asiphe umoya wokuthobeka nokuzwa izwi lakhe. Lusivalo sikhuleko bhuti mina. Jesu uNkulunkulu engcwele phambi kobuso bakho siyathoba. Siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu engcwele. Siyabonga Baba ukuthi uyaphila Nkosi. Izwi lakho liqiniso Nkosi ngamandla. Siyakufakaza Nkosi engcwele ukuthi impela Nkosi uyaphila. Siyabonga Nkosi ngamandla usenzele umusa ukuhlanganisa Nkosi engcwele. Siyathoba phambi kobuso bakho. Kwesakho isihlalo sobukhosi Nkosi engcwele. Wathi uphethe ungasengibona isihlalo esikhulu lapho khona uhleli khona Nkosi namandla ngokuba wena Nkosi uhleli esihlweni sobukhosi. uNkulunkulu uyabusa Nkosi engcwele. uNkulunkulu endalo yonke Nkosi namandla. Lithi izwi lakho Nkosi konke kwavela ngawe uNkulunkulu engcwele. Wena ngumbumbi wakho konke Nkosi. Ubumbe konke Nkosi namandla, imvelo indalo Nkosi khothamela wena mighty Lord. Nangalesikhathi Nkosi namandla siyabonga ithuba ke Nkosi engcwele. Siyabonga uNkulunkulu namandla ukuthi ke Baba uhlanganise Baba usiphe Nkosi engcwele izwi lakho isinkwa Nkosi umphefumulo. Ngokubushilo Nkosi ezwini lakho wathi umuntu Nkosi ayokuphila Nkosi ngokuthi adle isinkwa senyama kuphela, kepha ke kumele futhi aphile Nkosi nangesinkwa somphefumulo okuyizwi lakho uNkulunkulu. Siyabonga Baba ukuthi namuhla Nkosi engcwele izwi lakho liyayithola Baba indawo enhlizweni Nkosi ngokuba lokhu kumusa Nkosi. Unabafisayo Nkosi engcwele ukuthi izwi lakho lingene kepha lingangeni Nkosi. Ingakho uthi izwi lakho Nkosi masilizwa singasiqinisi Baba inhliziyo ngokuba kumele lingene lihlale Nkosi engcwele. Uthe wena Nkosi namandla uyangqongqoza Nkosi, uyangqongqoza useduze Nkosi namandla kuwo wonke Nkosi umuntu ozizwi lakho mangayiqinisa inhliziyo ngokuba uyakungena uhlale naye Nkosi. Wethembisile lokhu kuyisithembiso Nkosi osenzile ukuthi umuntu Nkosi engcwele noma ngapha laphi Nkosi ozizwi lakho mangayiqinisa inhliziyo Nkosi engcwele ukuba Nkosi wethembisile wena ukuthi uyakufika wena Nkosi noNkulunkulu ezulwini uBaba Nkosi uhlale naye ngokuba isikhathi asikho Nkosi engcwele. Lithi izwi lakho Nkosi engcwele ukuphila kwakho kuyini Nkosi ngokuba kufana njengevapor Nkosi engcwele. Ikusasa ulazi, ikusasa alithembisiwe Nkosi, alithembiswe umuntu Nkosi. Sokusiza ngani ukusuqinisa inhliziyo Nkosi namandla kusasa bese uyahamba Nkosi. uNkulunkulu engcwele siyanxusa Baba egameni kaJesu ukuthi izwi lakho selishungelwe Nkosi, sekukhulunyiwe Nkosi namandla, sekuphethiwe Nkosi engcwele. Usipha amandla Nkosi ukuthi silenze izwi lakho Nkosi. Nangemsebenzi yethu Nkosi engcwele sifakazele Baba izwi lakho. Ungathi Nkosi engcwele ukuthi sithi siyakholwa kepha kutholakala amanyala kuthina, kepha kutholakala ungcola Nkosi engcwele, kepha imisebenzi yethu ifakazele ubumnyama. Baba siyacela egameni likaJesu ukuthi usipha amandla okuhamba le ndlela Nkosi engcwele. Usipha amandla uNkulunkulu namandla ukuthi senze kahle Nkosi, sijabulise wena Nkosi namandla. Lithi izwi lakho Nkosi, you cannot serve two God Almighty God. You cannot serve two God Almighty Lord. Ngokuba Nkosi engcwele uma uzoserve uSathane useve uNkulunkulu Almighty Lord
akwenzeke Nkosi namandla lithi izwi lakho Nkosi engcwele oyedwa uzojabula oyedwa uzomphula inhliziyo uNkulunkulu engcwele siyanxusa egameni lika Jesu ukuthi usiphe amandla ukuthi sijabule kuwena Nkosi engcwele sijabule baba sijabule ezweni lakho athi uDavid Almighty God ngiyacela Nkosi ngokuba sengonile phambi kobuso bakho Nkosi engcwele ngonile baba ngiyacela ukuthi ungisize kuqula inhliziyo yami Nkosi ngokuba yami inhliziyo isathokozi kuwena Nkosi ngokuba isono Nkosi sitshontshe intokozo Nkosi namandla sitshontshe ukuthi sithokoze kuwe Nkosi siyacela egameni lika Jesu Nkosi ukuthi ke usiphe inhliziyo usiguqule baba usiguqule uNkulunkulu engcwele sithokoze kuwe baba egameni lika Jesu senze izwi lakho Nkosi sithokoze izwini lakho Nkosi egameni lika Jesu sihambe ngotokumalo Nkosi engcwele sithokoze sijabule kuwena sijabulise kuwe Nkosi engcwele ngoba lisho njalo izwi lakho Nkosi namandla babusisiwe Nkosi engcwele bakufunayo isikhathi sisekhona baba siyabonga mighty God siyabonga baba nango brother siphena siyabonga uNkulunkulu engcwele siyabonga mighty God we testify God ukuthi kumsebenzi yakho Nkosi ukuba akekho Nkosi umuntu ongashumayela against inyama yakhe Nkosi no one of God can preach against baba inyama yakhe Nkosi engcwele ngokuba uthezweni lakho inyama has its own nature God so therefore Lord I pray Almighty God ukuthi wonke umuntu olalelayo Nkosi azwe baba izwi lakho angaqinisa inhliziyo Nkosi engcwele abe noqonda Nkosi ukuthi even the brother himself lezinto ayishoyo zibhlungu nakuyena Nkosi kepha kumele sikhulunywe Nkosi kumele zenziwe ngokuba kuyindlela yokuphila Nkosi egameni lika Jesu mighty God we give glory and honor to you mighty Father siyabonga Nkosi engcwele udumo lonke malobhe kuwe Nkosi siyabonga Nkosi engcwele siyabonga uNkulunkulu namandla ithuba Nkosi lokuthi sikwazi Nkosi engcwele ukuthi sikhonze ukuba bakhona Nkosi abangatholanga ithuba Nkosi bakhona Nkosi abahambile Nkosi abangalitholanga ithuba lokuthi bakudumise abangalitholanga ithuba lokuthi bezizwe Nkosi engcwele kepha thina Nkosi namandla sitholile ithuba kepha siyadlala Nkosi engcwele sipha amandla ukuthi sibambelele Nkosi kanje ngowesifazane othi ukubona Nkosi uhamba athi Nkosi have mercy on me O God wathi wesifazane mighty God if you are willing Almighty God and I shall be healed Nkosi ngempela Nkosi wesifazane Almighty God wathola Nkosi engcwele intukumalo wathola healing God because you said God I am willing Nkosi even today Nkosi you are willing to help us God usho njalo izwi Nkosi engcwele lithi mahlale kuwe Nkosi engcwele masathe Almighty God isiphambano sikulandele Nkosi senze intando yakho kepha kubiza Nkosi ukuthi sivume Nkosi ukuthi siyafuna isho njalo izwi lithi othandayo liyagcizelela lithi othandayo Nkosi ngokuba ukwazi ukusiza umuntu Nkosi engcwele bengafuni Nkosi awukwazi ukusiza umuntu uNkulunkulu namandla mesathokoze sononi kepha kubiza umuntu ukuthi athande Nkosi athande uNkulunkulu engcwele ukuthi useyafuna ukuthi athole ukuphila okuphakade ngokuba wena Nkosi uthembisile Nkosi ukuthi Nkosi engcwele uzosipha ukuphila okuphakade usho njalo wathi ngizile so that you might have life and have it more abundantly God that is the promise that you give each and every man of God so that we can have life of God mighty God usembisile wena Nkosi namandla egameni lika Jesu Nkosi siyabonga Nkosi satha lonkulu Nkosi namandla siyakuthobela Nkosi uJesu siyabonga uNkulunkulu namandla take all the glory honor Almighty God and worship we exalt you God we thank you for the chance of God we thank you Almighty Father in Jesus mighty name we glorify you God we thank you Father amen